Ngibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngohlobo lwabantu besifazane olungase lukugangele noma likufebele. Ngifisa ukukhuluma ngohlobo olu-4. Number 4, umuntu wesifazane omlambisayo noma olambayo. Yabona uma uthatha umuntu wesifazane umletha kini, ngiyakubona wonke lokho okunye, kodwa yinye into ayizele, into ecijile. Lathi ikhehle elidala, umuntu wesifazane unemlomo u2 and udinga ukondliwa kuyona yombili. Awukwazi kona ukuthi uzothi wena hayi ufunani nje ngiyamthengela ukudla kugcwele endlu ufunani. Umuntu wesifazane uyanakwa. Leli thuluzi onalo kubalulekile ukuthi ulisebenzise futhi ulisebenzise okwangempela elokusebenza. Awukwazi ukuthi ingane izothi isuke le kubo yadela konke bese izobulawa indlala esinawo. Futhi it's even worse kume ukuthi umthwele vele semazi umuntu wesilisa. It's even worse. Ungcono mhlawumbe lo ekuthiwa umthole engayazi inhlobo indoda, ungconywana lo. Kodwa lo omthole vele yazi, it's even worse. So indlala iyamenza umuntu wesifazane ukuthi agcine eseganga. That's number 4. Number 3, uhlobo lomuntu wesifazane ongase akugangele noma akufebele, umuntu wesifazane onga-understand ukuthi ubuthaka. Yabona umuntu wesifazane onga-understand ukuthi yena as umuntu wesifazane ubuthaka uyinkinga. By nature umuntu wesifazane ubuthaka, and abantu besilisa bayakwazi lokho. Abantu besilisa bakwazi kahle and bayazi ukuthi imaphi ama-sports ekumele ukuthi bawathinte ukuze abebuthaka umuntu wesifazane benze lento abayifunayo. Yabo, umuntu wesilisa ukwazi ukuthi aqale ufake ingubo ende eshayele emakaleni, ukwazi ukuthi aqala kuqede umuntu wesilisa. Unganakile wena, bizwa ihambela unakile wena, akudingi ukuthi uzufaka into encane, no. So kubalulekile as umuntu wesifazane ukuthi uku-understand ukuthi ubuthaka bese uyazisusa ezimweni ezingase zikwenza ukuthi ube buthaka. Kanjani na? Lento yokuthi uzohamba uhaga amadoda, inamadoda agangile la ngaphandle ezokubamba nje ngehage eyodwa, kanti vele sikubhekile mhlawumbe kuze ukuthi wazwafudumala umuntu wesifazane ikubuyele sikugabele sifake into zayo ube buthaka ugcina usulahlekile. Kunendoda ezokubamba ngendlela mhlawumbe ongakaza kubambe ngayo umyeni wakho, ithi mikhaka, and inqwaba yamadoda asekhuluma ukuthi mina umuntu wesifazane ngimbamba ngehage. Yabo wathi ngamahaga ngenzela sho ngiyambambisisa, ngiyagotela ke ngenza kanje bese yathapha agcina eseyifisa lento le. Yabo, so kubalulekile ukuthi uzisuse ezimweni ezingase zidala ukuthi ube buthaka. Awukwazi ukuthi ungabe umngani nomfana noma nabafana uthi hayi email best yami lena, hayi akukhona ukuthi ezokwenzeka. Kumele uku-understand ukuthi ubuthaka umuntu wesifazane. Le mail best ayinayo into ecijini, ayisebenzi into ecijile yayo. Yabo, even if ngisho mhlawumbe usemsebenzini, mhlawumbe uyasebenza ngokuthi kuphume, mhlawumbe niyaphuma nihambe niye emahhotela la kwenziwa khona ama-conference. If kukhona umuntu wesilisa okufunayo, awukwazi ukuthi uzovuma ukuthi uqhubeke usebenziswe naye. You need to cut off leso space ukuthi no, angifuni ukuthi kuze kube khona ngisho space sokuthi ngibe buthaka, ngoba uzolisebenzisa ithuba. Ucela emsebenzini ukuthi hayi cha ngiyacela ukuthi ningisuse nosibani angeke ucomfortable. Uzama ukuthi ucut off le space sokuthi ungagcina usuyibona usubuthaka. Yabo, if it means kumele ukuthi utshele indoda yakho, itshele indoda yakho, ungasho ukuthi hayi ngizomhandlisha mina, ngiyazi ngizokwenzani, ngizomhandlisha mina, ngiyakwazi ukuyicontrol. Uyophaphama usukwenye indawo. So umuntu wesifazane ongaku-understand ukuthi ubuthaka usemathubeni amaningi ukuthi angaganga. You need to understand as a woman ukuthi ngibuthaka. So izimo nje ezingase zidala ukuthi kwenzeke into ethize kumele ngiyi-cut off. Kuzothi number 2, umuntu wesifazane onganeliseki. Yabo, umuntu wesifazane onganeliseki yakumenze lutho. Akwazi ukuthi umuntu wesifazane ungathi unendoda ekondlayo
mhlawumbe futhi ayifuni ngisho ukuthi usebenze, ikwenzela yonke into oyidingayo, ikwakhela umuzi, iyazithanda iy'ngane zakho nomndeni wakho nonke niphila kahle. Mhlawumbe kube ukuthi indoda yakho iyo-2 minutes bese yona uyahamba uyigangela ngalokho. Le ndoda yenza izinto eziwu-90% ezinhle, only 10% ongagculisekile ngawo, bese uyahamba uyigangela. Umuntu wesifazane loyo onganeliseki. Uphuma uhambe ngaphandle uthole lo 10% kodwa u-90% usolahlile. Kubalulekile umuntu wesifazane ukuthi uwaneliseke. Uwaneliseke ilokho okuhle okutholayo. Buka endodeni yakho ukuthi ey'ntweni ezimbi nezinhle ikuphi okuningi. If kokuningi okuhle bambelele endodeni yakho uzoyithola phenye nje. Sungaze uzuyogangela indoda ngenxa yokuthi nje iyo-2 minutes. Awuzami ngale ukuthi uyisize, nikhulume nibone ukuthi nilungisa kanjani lenkinga. So umuntu wesifazane onganeliseki maningi amathuba ukuthi angakugangela. Bese ukuthi number 1, umuntu wesifazane ongenaso isimilo noma oxhegelwa isimilo. Kubalulekile ukuthi abazali bafundise ingane zamantombazane ngesimilo. Yabona abantu besifazane baningi kunathi. Thina abantu baningi. Mhlawumbe basiphinda ka5. Kodwa kunzima ukuthola umuntu wesifazane osengile. Kumele ngabe kukhulunywa indaba yokuthi abantu besifazane babangumfana oyedwa beba-10. Kodwa kunalokho ubathola bebabhandlile abafana. Uyibuzi kanjani? Kanjani ngoba phela baningi labantu. Kumele ngabe kukhulunywa indaba yokuthi nje abantu besifazane basuke besingile beba-10 bebanga indoda eyodwa, kodwa ngeke ukuthole lokho. Uzothola ukuthi unamadoda awu-3, 4, 5. Kodwa baningi kunathi. So umuntu wesifazane ongenaso isimilo, oxegelwa isimilo, ngisho ngamenzela yonke into. Ngisho ngathi angahlala ekhaya uthi angasebenzi, mhlawumbe uzogangela ekhaya. Ngeke kumenze lutho. Ngisho ngamhambisa umise lapha esitolo ayothenga izinto ezibiza nani, uzofika afense umuntu odayisayo lapha esitolo agange nayo. So abazali kubalulekile ukuthi bayifundise izingane ukuba nesimilo zamantombazane. Ukuba nesimilo ngendlela ogqoka ngayo, indlela oyiphatha ngayo. Even ngisho isimilo siyacelwa. Njengoba kusokwenziwa ingane omhlonyana usokwenziwa into eziningi ukuthi lengane ivikeleke. Nase kuyiphatheni kwayo futhi ibe nesimilo. Siyacela isimilo futhi ingane iyafundisa ukuba nesimilo ukuze kusasa izoba umuntu oqotho oyiphathe kahle. Yilolu hlobo labantu besifazane abangase bakugangele. Siyabonga kakhulu.